Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke ivangeli elilotshwe nguMateyu umpostoli ichapter ka 14 ishumi nane ivesi yokuqala kuze kube ivesi yeshumi nambili, chapter 14 1 to verse 12. Kulo nkathi uHerode inkosi wezwa udumo lukaJesu, wayesethi ezincekweni zakhe, lona nguJohannes umbhaphatisi, uvukile kwabafileyo, ngakho-ke kwenzeka imisebenzi emangalisayo ngaye. Phela uHerode wayembambile uJohannes, wambopha, wamfaka etilongweni ngenxa kaHerodiya umkamfowabo. Lokhu phela uJohannes wayethe kuye awuvunyelwe ukuba umthathe. Wayeqonde ukumbulala, kodwa wesaba abantu ngoba babemazi njengomprofethe. Kepha ngosuku lomkhosi wokuzalwa kukaHerode, indodakazi kaHerodiya yasina phambi kwabo, yamenamisa uHerode. Ngakho-ke wayethembisa efunga ukuthi uzoyinika noma yini ekucelayo. Yona-ke yathi seyelulekiwe unina, yathi ngiphe ubeke lapha esitsheni ikhanda likaJohannes umbhaphatisi. Yabisidabuka inkosi, kanti ngenxa yesifungo nangenxa yababekhona endlini, yathi ayinikwe. Yabisithumela yamnquma ikhanda uJohannes etilongweni, lase lilethwa ikhanda esitsheni, lanikwa intombazane, yona yabe isilinika unina. Beza-ke abafundi bakhe, bathatha isidumbu sakhe, basingcwaba, basebeya kubikela uJesu. Eyithandwa zami, ngiyithanda le ndaba, iyangithinta. Uma sikhumbula kahle kuMateyu chapter 13, uJesu uvakashele ekhaya. Uma engena esinagogeni enza imisebenzi eshumayela, bayakhubeka abantu ngaye, bayamangala abantu ngaye. Bonke bayabuzana, ubani lo? Siyamazi nje, ubaba wakhe umbazi, indodana kaMariya, siyabazi abafowabo nodadewabo. And so usikhombisa inkonzo eqale kubantukazana, yaya kubantu abakholwayo, yaya kubantu bakwabo, manje useyibeka emakhosini. Uyazi kunabantu ababuzanayo ngawe. Uyazi kunabantu athi meqeda ukukhulunywa ngawe bangene ko-Facebook, bangene ko-Instagram, bangene ko-WhatsApp, bathumelana iy'thombe ngawe. Abakwazi, kodwa kuyabahlupha ukuthi abakwazi, and kuyabahlupha ukuthi abazi lutho ngawe. Kunabantu abakhathazekile, abangazi yini abangayithola, abangayisebenzisa ngawe. That worries them. It frustrates them. And so bathumelana izinto. Uyazi kunabantu abahamba bayophenya your past, babuze abantu abasondele kuwena, babuze la osebenze khona, wahlala khona, ngoba bafuna izinto abazothi bayazazi ngawe. Khona abantu abangalali ngoba they haven't figured you out yet. Nabayitshela ukuthi sebeyakwazi, uphunyuphunya uphunyuka esandleni, uphunyuka bemphethe, and iyaba frustrator leyo nto.
And so la ngibuka uHerodi ethi lo Jesu lo ubani? Hayi man, uJohannes lo engambulala lo. uJohannes lo. Abantu bayibuza ukuthi lamandla angakuwathathaphi. Uyazi kunabantu abanenkinga ukuthi why wena usmile. Ushonelwe nje, why you happy? Ulahlekelwe umsebenzi, why ungaceli kuthina? Awuphasanga, why ungazocela kuthina? Khona abanye abantu abathi mabebuka impilo yakho bathi mina ukube bengilesa simo ngabe mhlamba ngikwazi ukuphumela endlini, ngaba ngikwazi ukuba nabantu. But bayathuka mabekubona you standing and you smiling and you laughing and uyaphila. Kunabantu abakushiya beyitshela ukuthi mase bekushiyile angeke usakwazi ukuphinde uvuke. Kunabantu abagila isilo bashiya beyitshela ukuthi baqedile ngawe, bayathuka uma bekubona usamile. Kunabantu abakubekele isikhathi bathi ngekuphela isikhathi esingaka engahlulekanga, ngekuphela isikhathi esingaka engawanga, ngekuphela isikhathi esingaka engaqedanga. My God, they frustrated ukuthi you still standing. Yabaphatha kabuhlungu leyo. So bayayibuza, bayayiphendula, why are you so happy? Why ube ne positive outlook empilweni? Why uhleka? Why unomusa? Why uxola? Why udlulisa? Why ungabukeki umorosed? That frustrates abantu. And so too no Herod. Uyazibuza, uyaziphendula kanti ubani lo ngidila naye? Uyazi khona abantu abangazi ukuthi badila nobani mabedila nawo, and that frustrates them. Ingakho akuve kuyingozi to invite people into your spiritual life. Ubunuku. Khona into eyenzakalayo la. uHerodi uyalithanda iqiniso. Kodwa ibhobo zikaJohannes ziyamshaya. Uyazi khona omunye umuntu okuzonda elazi iqiniso, okukhuluma kabi elazi iqiniso, okukhaphelayo elazi iqiniso. Intombazane mayisidansile, ngoba bayadansa abantu, mayisidansile yabajabulisa bonke. Uthi uHerodi kuyona, cela noma yini, even half my kingdom, athi ngizokunika. Moya ongcwele hlala nathi. Hey, ngobude bendlela, ngobude bendlela. Hayi sono siyathandela empilweni zethu. Mntana omuntu, ngobude bendlela. Uyahlala kwesinye isikhathi ubuka impilo yakho. Uthi uHerodi, cela noma yini mntanami ngizokwenzela. And so ngiyabuya ngibuka impilo yami, ngithi Nkosi, mangaka amathuba owabeke kumina, mina ngawathatha kanti bengisayingane. And I destroyed them ngezandla zami, zingaki ibusiso ongiphe zona. Ngayidicilela phansi ngezandla zami because ngangisayingane, ngangahlakaniphile. How many good relationships esiwabulele, ngi-inexperienced, ngingane kusalele konke. Mangaka amathuba uNkulunkulu awabekile kuthina.
ngabe sikude nempilo. Khona omunye umuntu othi lezinto zenzeka but inkinga yami ngangisalulekwa usibanibani. Yazi ukube ngasuka kusibanibani 5-10 years ago, ngabe ngikude empilweni. But inkinga yami ngangiya khona njalo ngiyocela i-approval. Yazi sisi ngicabanga ukuthi, uyazi bhuti ngicabanga ukuthi, uyazi ma ngicabanga ukuthi, uyazi baba ngicabanga ukuthi, uyazi mntakwethu ngicabanga ukuthi. And funny enough, yonke into engangiyicabanga bathi yabhedi wrong, kodwa bona babeyenza baphumelela. Nkosi uJesu, baningi abantu abalimalile ngokulalela abantu aba-wrong. Baningi abantu abalimalile ngokuthatha inhliziyo yabo bayibeke kubantu aba-wrong. Mhlampe nemishado yethu ngaba ayichithekanga. Mhlampe netension esinayo nabantwana bethu ngaba yikho. Mhlampe nasemsebenzini ngabe kade promotion ngayithola. Ngabe mhlampe mina ohlela phana ehlalweni se-CEO. Kodwa ngisahlele e-ofisini simpintshene kulona. Why? Maybe ngilalela abantu aba-wrong. Ngesaba lento yeyibusise eyifikayo kanti angikabi ready. Ngoba ibulawa yimina. I become my own worst enemy. Ayangithinta le yangishaya. Zingaki izimpi engizilwile ngingalazi iqiniso. Bangaka abantu engabakhulumisi manje ungangitshelanga iqiniso. Zingaki izitha enginazo ngithi ngivikela wena kanti uyangikhohlisa. Mingaki imizi engasayingeneli ngoba naku ngithi ngithanda wena. Balimalile abantu bakaNkulunkulu bekhohlisana. Mawubuka intombazana uyayibuza ukuthi mntanami uzolenzani ikhanda? Uyamazini ukuthi lo muntu omlwelayo ngaleli ikhanda bebemtshela amaqiniso. Ushawa izinto zakhe. Ngake ngathi ngelinye ilanga ngishumayela emakholweni ami ngathi sihlale sibadabukela abantu abasemgaqweni bephambanelwa amakhanda benza zonke izinto. Ngathi akusibo bonke. Khona abanye abasemgaqweni bephambanelwa izinto balapho ngokuganga kwabo. Hayi bonke. Kodwa abaningi babo bashawe izinto zabo. Bashawe izinto zabo nokuganga kwabo. Le ntombazane izolenzani ikhanda? Basifakile abantu ngamakhanda ezintweni esingazazi. Khona okunye okungithintayo. uJohannes akazi usetilongweni. Kodwa khona abantu abajabulayo, abaphuzayo, abasephathini abafuna ngempilo yakho. Yazi kunabantu ababamba imicimbi namaphathi mase bemnandi sebejabula sebe right bese bediscussa how to destroy you. Namhla Nkosi siyamangala. Ngoba ukube behamba ngokwenza kwabantu akekho beyawo. Umusho njalo ubhala incwadi yamaHubo 129 athi uma wena Nkosi bewungabheka ububi bethu Nkosi ubani beyakusinda. Ukube bekuya ngezifiso zabantu ngabe kade kwaphela ngathi. Kodwa simile ngoba othembisile wethembekile. Simile hayi ngokwazi nokuqonda nokuhlakanipha, simile ngoba sithola inkonzo ukuhawukelwa. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibuse sizivikele isikhanyisele. Sinxusela amandla negrace elivela kuNkulunkulu somandla ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobo busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ungangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho.
ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla. Ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo ninguNkulunkulu munye isikhathi ngesikhathi. Amen. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo.